Izitha zami. Izitha zami zingakanani, yobekezela. Yobekezela. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu onothando, Baba, namhlanje Nkosi ngizokhuleka phakathi kwale ndawo. Ngizonxusa Nkosi ey'dalweni zasemanzini, ngizonxusa Nkulunkulu namandla ey'ngilozini zasemanzini nasesithunyweni uqobo sasemanzini namhlanje njengoba ngizokhuleka njena ngizocelela ingilozi yasezulwini ukuthi mayisondele kimi bese Nkulunkulu namandla sithi njalo abantwana masibaletha phakathi bale ndawo kube sekuthi abafinda banawo kodwa bese beyaqaqeka egameni Baba leNkosi yethu uJesu Kristu. Sicela njalo Nkosi ukuba njalo uma ngabe sizokhuleka phakathi kwale ndawo bese usipha amandla okukhuleka, bese usipha Nkosi amandla okunqoba okulwisana nezimpi zonke esilwisana nazo ngaphezu kwale ndawo Nkosi. Akukho esibathembayo ngaphandle kwakho namhlanje Nkosi. Njengoba ngizokhuleka la Nkosi, ngizonxusela umntwana engizomfaka lana, ngizomnxusela zonke izinkinga zakho ukuthi namhlanje ngithi mazigezeke, ahlambululeke, abe clean, makawasheke umntwana namhlanje. Namhlanje njengoba sila emanzini njena, ngizocela ingozi nasemanzini lo mntwana engizomfaka la namhlanje, ngizomhlambulula, ngizomsusa zonke izinto ezingumnyama engamgamela ngaphezu komzimba wakhe nangaphezu kwempilo yakhe. Sizoqaqa amafindo phezu kwakhe, sizokhipha konke okungabe kumkhungethe nokumcindezele, sithi namhlanje makusale la emanzini ngoba sizoqaqa phezu kwempilo yakhe namhlanje. Nkulunkulu namandla, siyakwethemba wena Baba, ungumnini mandla wonke Nkosi ngey'khathi zonke. Nkosi, sicela kuwena kona konke Nkosi esikwenzayo njenganamhlanje Baba, njengasila emfuleni nje sizokhuleka kuwena Baba, sizonxusela nangu umntwana wakho Baba ngesikhathi samanje. Nkulunkulu namandla, siyakwethemba Baba Nkosi, sithi sondela njalo Jehova, sithi mangabe sikhuleka Nkosi nawe bese ubeka Baba isandla sakho sikamoya engcwele Nkosi, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu Baba, kuze kube phakade, amen. Sondela mntwana. Ingcwele Baba, uyingcwele Simakade, uyingcwele, uyingcwele Nkulunkulu namandla Nkosi, nangu umntwana wakho Baba ezongena namhlanje Nkosi, sizomhlambulula Baba, sizomesusa Nkosi konke amathunzi nobumnyama, sifuna Nkosi uze ukukhanya phezu kwempilo yakhe namhlanje Nkosi. Sizoqaqa, sizosusa kuwe, sizocela kuwe namhlanje Nkulunkulu namandla ukuba njalo lo mntwana Nkosi uma ngabe simfaka namhlanje lana, sizomqaqa amafindo, sizomqaqela kukona konke, senxusa kuwena Jehova zo zonke izinto azifisayo namhlanje, sithi makazithole zikhanye zibe inkazimulo langaphezu kwempilo yakhe. Nkulunkulu namandla Nkosi, akekho namandla abakwethu wena Nkosi, sethemba wena njalo Moya Ongcwele, siyakwethemba Nkulunkulu namandla Baba, siyakwethemba njalo ngozophila Nkulunkulu namandla Baba, akekho namandla abakwethu wena, akekho Nkulunkulu namandla. Nkulunkulu namandla Baba, amandla Baba, uzakusa Nkulunkulu namandla, samhlambulula Baba umntwana wakho namhlanje, loza namandla Nkosi, akekho Baba namandla abakwethu wena, wena kuphela Nkosi ongumnini mandla wakho, siyathemba Nkulunkulu namandla Baba, siyanxusa Baba Jehova, siyanxusa na Nkosi yangu umntwana uthe Nkosi wazongena lapha namhlanje, sithi Nkosi kumana konke Nkosi, sithi mazithatheke athole umsebenzi, athole kona konke Nkosi, asithi athole ngisho isikole, usuke wonke amathunzi Nkosi, ahamba hambe bese yamsindisa. Nkulunkulu namandla Nkosi, siyakwethemba njalo Jehova ngey'khathi zonke, sithi Nkosi akekho namandla babodla wena, akekho Nkosi onamandla babodla wena. Haleluya. Ayibonge imvana, siyabonga impilo zokuphila. Siyabonga ngilozi yamandla, Nkosi akekho namandla Baba. Owedla wena, siyethemba Nkosi ukuthi wonke amafindo namhlanje sizowaqaqa, sizokhipha zonke izinto eziwumbola ngaphezu kwempilo yakhe namhlanje, ngoba yikho enye indawo esingakhuleka kuyona ibe seyiba namandla okuqaqa, okuqaqela umuntu zonke izinto zakhe. Sisuke sizokhuleka engilozini zasezulwini, sizokhuleka engilozini zonke, ngisho ingilozi zasemanzini uqobo namhlanje, sithi bayinengame bese ihamba naye, bese kuthi ey'ntweni zakhe zonke ayifisayo zibe seziyaqaqeka, zibe seziyenzeka. Nkulunkulu namandla, siyakwethemba Baba, ungumnini mandla wonke Nkosi ngey'khathi zonke, ngegama Baba likayise nendodana nomoya oyingcwele Jesu Kristu Baba, kuze kwephakathi, amen. Haleluya. Qedile manje.